Igama ngubhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathi ubhaka udakwe yini. Ingwele le ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lotho likamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngilifica insimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini. Ngumafavuke njengedanga abaningi unogwaja ubhajwa ikhulu ufo amakhanda ngindlondle namakhanda amabili elisithathu elenkosazana. Dame lingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamuka phi. Kubonakala lapho ephumela khona. Zitha zami ziyaxolisa uma sezibona amandla amakhulu asemazulwini. Ngithanda ngize ngithanda nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala kufakela nangu sikisi nangu sikisi wena onyanyayo gcwala ngikufakela ngeke ngikhulume into engingayazi mina ngeke ngikhulume into engingayazi sebekhala ngeke ngikhulume into engingayazi ngo6 nango7 ufuna ukuthinta idaba elikhulu namhlanje abantu kulindwe isinqumo sokuthi lithini kusasa lithini kusasa lika Mkhwanazi lithini kusasa lika Senzo Mchunu lithini kusasa loSibiya lithini kusasa labo bonke abantu abangene kwizinsolo zika Mkhwanazi sengikhona mina ngizokhuluma mina angishayi futhi eceleni umehluko angisebenzi ngetrend ukuthi abantu bafuna ukuzwana noma bathini ngisebenza ngeqiniso into emnandi ngami into engiyishilo isizoba njalo nje bese ngithi ke mina ke ngathini mina bathini bona ngeke mina ngiyisho into ukuthi wayibanga njalo angisebenzi ngomoya ukuthi abantu bayangakuphi mabeya ngapha nami wa sekuya ngalapho baye ngapha hwa angilawula umoya mina ngilawula umoya mina engathi ngusopolitiki obheka abantu ukuthi bafunani ayi ngalapho abheka abantu baye ngapha mina ngiyinkosi emhlabeni mina ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini umsebenzi wami ukulwela umuntu ezithena azaziyo nangasazi umsebenzi wami mina ukukhomba indlela ngiqondisa indlela ime nje ithi impo iye phambili kuthi uqabala yangu ngizwa noma ngizwa wawukuphi mina ngisho ngithi laba abasolwa balapha ya inkantolo izobadedela laba icala lasenzomeyiwe kayodedela laba abantu abanacala namanje ngisamile futhi laba abantu abanacala kodwa noma ibadedela inkantolo kuzoba nzima ukubopha ukheli khumalo kade ngisho leyo nto mina kade ngisho nto mina kuzoba nzima ukubopha ukheli khumalo ngoba umthetho makudedelwa lapho ufuna kuboshwe bona ukheli kodwa ngeke uze kube lula ngalendlela engisho ngayo ngoba ngi-understand the spiritual part of it sho mina uKingBhaka ngeke uze kube lula kodwa laba yana nje abantu abathatha ifole nje badakelwa basetshenzwa kwathiwa ibani lani kodwa futhi uma ngase uzele ukheli khumalo ngomqondo ukuthi wabula lusenzo wrong futhi lapho akho trigger lapha ekuthiwa yadonswa ukheli khumalo wabulela usenzo yila ifike ibe ingxaka khona yabo ngelinye ilanga thina siyokhuluma kunyakaza umhlaba ume uthi ntse ngelinye ilanga okwamanje futhi ukuthinta le kaMkhwanazi asimncomeni iqala uMkhwanazi uyiphoyisa ngempela ngihlale ngiyisho lento uyileli phoyisa leli eluqonda eliqonde kanje uMkhwanazi ke lo kodwa noma ungaqonda kanjani emhlabeni akwenzeki ukuthi kwi-institution osebenza kuyona bangabi khona abantu abakhala ngawe as a person na uMkhwanazi ngokuqonda kwakhe kunabasebenzi abangaphansi kwakhe abagcina bekhaliswa indlela aqonde ngayo nangendlela bese bekhala abantu bayakunamathisela ukuthi hayi akangifuni mina uhlangene nabaphatha bawobani kunje impilo ke loyo impilo leyo njengoba naye uMkhwanazi eqondile elwa nezigebengu kodwa futhi naye ngeke ayiqede zonke izigebengu phela mangathiwa ziyaphela izigebengu zonke ungaphela umsebenzi wamaphoyisa ngeke iphele nje izigebengu kodwa into ebalekile ukwenza ukuthi abantu baphephe
nokuvikela abantu izingane ezikhulayo ukuthi zingangeni kwizidakamizwa ezifu fashion. Yila Africa begudi khona umkhwanazi because lento yokuphoyisa ubuyise isithunzi ephoyiseni. Ephoyiseni bese siphelile isithunzi sephoyisa. Bese kuqhamuka impatha nje ithi ephoyiseni ibekela ngoba yazi ukuthi lizosaba ukudubula ngoba lizobuye liyome ecourt. Kodwa umkhwanazi usibuyisile isithunzi samaphoyisa. Amaphoyisa kahle kumele amshayele izandla umkhwanazi. Usibuyisile isithunzi samaphoyisa, not even KwaZulu-Natal kuphela, South Africa yonke nje. Mawubona iphoyisa manje awusalithatha ngathi liwumngani wakhe iphoyisa. Usibuyisile isithunzi samaphoyisa. Makudlula iveni manje akusafani nasekuqaleni ukuthi kudlula iveni uyihalele ngetshe engathi ungayilandelisa ngetshe. Makudlula iveni usuyazi ukuthi hayi labantu bayahlonishwa ngoba mangabe ugadla kubona bazokunyisa. Into ekhona ke leyo ke. So into agudi ngawo umkhwanazi. Umkhwanazi ukugudi ngoba uyile leader le ekwazi ukumela iqiniso noma kuthiwa nzima kangakanani, and bayashoda abaholi abakwazi ukumela iqiniso eSouth Africa. Abaholi bajabulela ukufika izingane zabo nemndeni yabo nezintombi zabo nabangani babo nokhazini babo. So umuholi ofana nomkhwanazi ubalulekile umholi. Umuntu onesibindi sokuthi athi yabona ke lokhu do or die. Do or die. Uma ngifa angife kodwa ngikhulumile. Into engasho ukuthi ngiyokhuluma. Into ethi ngiyakhuluma manje. Bese kushiyana ukuthi ke manje na ke ikhuluma ngobani, ikhuluma ngani, ikhuluma kanjani. That thing. So njengamanje mina ngisamile emagameni nami ngenhlanhla mina ngihlehliswa zinyoni. Uma ungazi empilweni ipast yomuntu, impilo yomuntu adlule kuyona, iyamdithemana ukuthi uhlobo luni lomuntu. Noma eseshintshile kuqhamuka umuntu wakudala ethi awusasigudla naye lo, uthola ukuthi wena usagudla usushintshile. Ipast embi iyakwazi ukukulandela. Ipast enhle futhi iyakwazi ukukulandela iyokuvulela izinto. Ingakho kwi previous video yami ngathi mina ipast kasenzo umchuno akukho senzo umchuno lo kwathiwa khona ukhwabanisile. Ungabe khona kwaliyonto noma kuthiwa bake wakhwabanisa wafihla, kodwa for the fact ukuthi liyonto akakaze atholwe ama auditors kuthi umchuno udla imali wenza ukuthi ukhwabanisile. Umchuno umuntu okwazi ukuma iqiniso lelo. Mangalifuna iqiniso futhi fusek, mangalifuna ifusek ngiyasizwe ngempatha thina elidwa imizwa mayisikhohlo usukaphi. Shuthi uyilento le othi mawuhlukana nendoda kade kwenzela izinto ezinhle, masuhlukane nayo usukhohliwe ukuthi kwenzeleni okuhle. Usukhohliwe mawuhlukana usukhohliwe ukuthi yini enhle ke yayenza kuwena indoda. Sewuthini manje? Sewuthi vela kayilutho uyisahluleki, kodwa lo muntu wake wazama ukulobola ngemali yokugcina elobola wena. Ufana nendoda uyisize uyitholele umsebenzi, mase utholile umsebenzi ifike emsebenzini ihlangane nabaphathi ngawe kuwena oyitholile umsebenzi. Mawuthi uyakhuluma kuthiwe hayi vele lo akalungi, sewukhohliwe ukuthi uyena okubekela lo msebenzi okuwona. Awukhohlwa umuntu okusizile, awukhohlwa iqiniso elidlule, ngoba iqiniso elidlule liyakwazi ukunika umqondo ukuthi lo muntu umuntu onjani. Uma ngabe ungangizwa lapho mfethu ngeke phela sineso small mind. Mina ngisho ukuthi into asolwa ngazo umchuno akazenzanga manje. Ngizile zingidakelwa nje ezinye izinsha kungathi ngithi mina hayi amanga lashiwo umkhwanazi. Angisho lonto mina, bengikuphi mina le ko parliament kwenziwa letho. Angisho ukuthi akazenzanga. Ngithi uma kukuthi umchuno khona into asefike wazenza lezi eshiwo umkhwanazi, siyababaza sithi awu kodwa mchuno sikuthembe kangaka. Yini ekujikile ngabe isihlalo? Yini ekujikile ngabe abaphathi bakho abakuhlobekisayo? Yini ekugcinile ngabe ekujikile ngabe amandla? Hayi ngeke mchuno akufana. Sisho njalo thina. Asisho ukuthi hayi banamanga umchuno akayizanga. Angeke ngenze lonto mina phela ngoniphatha mina. Ngoniphatha mina. So reason why manje ngikulo live lo. Njengoba ngiyi live la. Ngilo live because ngifuna ukuaddressa lento properly. Leka mongameli. Ngifuna ukuaddressa properly.
ukuthi yini into ezokwenzeka. 1, umungameli uCyril Ramaphosa nomqhuno basuka kude, seke bashokhana ezintweni ezibalulekile, futhi omqhuno uneqiniso. Umqhuno useke wayimela la nkunzi yomungameli kushubile. So now isikhathi sokuthi nomungameli akwazi ukumela umqhuno kulezi insolo ezikhona. Futhi even worse, njengoba sekuvele kwangena nama political parties, ku right makuyi public, once kwaba nama political data involved, ama political parties also mathuba labo. Umuntu ungena ngoba ebona intuba yokushayina, ebona intuba yokuthi awuthi ngisale sengicapitalize ngalokho, yabona sengifika nami ngithi once kwangena i-political parties enye, isho ukuthi vele lo political parties isibona intuba yempe kade yayiqalile ungazoyilwa kanjani sebezoyilwa ngomkhwanazi. Thina sine straight talking ke thina. Onyanyawo futhi nje foko. Ama allegations kaMkhwanazi are very serious. Umkhwanazi as a person, that dude is very serious. That timer is very serious and focused. Kodwa uma sekungena abantu abangenayo beshaya bathatha ukhaya bengibuka ngishiya igebengu mina engizaziyo mina. Zithi hayi phambili ngomkhwanazi ngibotha akhala isigebengu siyisikelimi. Sifuna umkhwanazi athi hawu angasilandeli lesigebengu siyangisupport. Ubone ngisho ipolitician eyisigebengu ithi asifuni nomkhwanazi. Ubone isidlala umqondo. Ifuna umkhwanazi ayirecognize kanti la kutshela. Ngisho ngamncoma umkhwanazi la. Uma usuwenza icala uzokulandela. Bastard ke loya. Ngisho ngamncoma undize phezulu, ngisho ngamncoma uhambe ngamabhanoyi, uhamba ucampaign ngamabhanoyi, wenza icala. Umkhwanazi lalela. Ujikele amajita bethamlethela izindaba ngoba efuna ukumngena. Okhosi yini lapha lapha. Yebo wabajikela wathi no ngiyanibona ningizela ngomqondo obugebengu. Ngiyaniveza. Kwatatazela wonke amadoda. So ngithi mina kuwena into ebalekela ukuthi uunderstand ukuthi njengamanje upresident bengabe khuluma inkulumo yakhe yonke nizoyizwa futhi ngoba nisile. Uma ngeke kuze kuthiwa ngelinye ilanga Mchunu lalela siyaxosha cha mhlawumbe ngamisa isikhashana mhlawumbe ingabe i-commission ekuthiwa i-investigate nalo nto futhi iphelele noma kuthiwa hayi mhlawumbe siyakumisa isikhashana esincane uphele sishaya iround leyo kuthiwa siya expella. Hayi angicheka ngempela esigodlweni lo daba ngoba ngeke ngene esigodlweni ngizobuza udaba nje cha ngisikhulumela nje mina from my point of view angaze ngene esigodlweni futhi ngithi angifuni ukungena. Let me talk to the public the truth. Seku uminister ukwazile ukumela upresident. You scratch my back, I scratch yours. Scratch yours. Ngisho angandiza ama political parties into abane concern nayo upresident ayithandayo into ebalekile ukuthi angagcini elahlekelwa abantu. So nesinqumo sakhe ufuna bengathi sithi ukuze akwazi ukubamba abantu baqhubeka abantu bekholelwa kwinhlangano kodwa futhi there is no way ukuthi angalatha umchunu. There is no way angalatha umchunu. No way. Yabo no way. Mina myself umchunu mina as King Bhaka ngiyomlahla mzwane kwatholakala by the court of law ukuthi unecala. Manje ngeke ngimlahle mina umchunu manje. Kufana nomkhwanazi mina ngeke ngimlahle umkhwanazi angilona ixuku mina. Ngeke ngimlahle umkhwanazi manje ngoba sengibonile ubuqotho bakhe kodwa futhi ngeke mina ngama allegations sengithi hayi umchunu uyaphetha unje ngisama allegations kodwa the day I court of law ithi umchunu you are guilty. Go 1 no 2 no 3 no 4 ngothi I fuck off usidlalile ingqondo udlale ngisho inkosi uKing Bhaka usidlalile ingqondo. Mina nazi into engifuna kumkhwanazi mina nazi into engifuna kumkhwanazi umkhwanazi mina ngokwami as King Bhaka
ngifise ngathi angabe upresident wale country le nani mina iphupho lami lalikhona uMkhwanazi angaba i-candidate yokuba president sonke singayithemba ngoba uyakwazi ukuma mayithe ngiyenza abu president naku umbuzo ke lama political parties ayo somathuba angaqhubeka yini amsupport uMkhwanazi engasavula inhlangano yakhe manje ukuthi hayike South Africa sengonomele angaqhubeka yini amsupport lama political parties mana ngikutshela ngeke azamsupport ngeke ngoba yindaba angambona njenge threat manje kuwona ngeke thina bokhe ngibhaka singamsupporta kunjalo uMkhwanazi manje indlela seyiprove ngayo emhlabeni sekumele abo president futhi abo president hayi ngokujoyina amaqembu abantu avule lakhe iqembu kodwa yena njengendoda eqotho leso sinqumo ngeke alala avuka sithathi ngoba akekho desperate yena uconcern ngabantu angaphushwa abantu bamphushe sometimes baze bamenzele kuyima eyibone sengaphakathi naye kodwa mangathiwa le yankunzi iba president mina myself ngasho ukuthi hayike usezokwazi ukuyilawula kahle uma esasebenza ngaphansi uyohlala ecindezelwa nawe futhi into yokusiza ukuqala ibhizinisi lakho lapha ekhaya mawusasebenza ngaphansi komlungu uyobucindezela emsebenzini nje mawusasebenza uhlale ikushaya imithetho yenkampani uhlale ikushaya iconstitution yeqembu uhlale ikushaya imithetho institution Tota uyafisa ukusebenza but ubanjiwe kodwa once kwawuwe o in charge you call the shots